Umuntu umhlaba ubuke mina manje. Lento kade nje mesingakwazi ukuyisolve mina nawe. Wena fanele ngabe kade wayisolve ngoba ngihlezi ngitshela njalo ukuthi ngihlukana nalento lena. Befanele ngenze njani ngoba sezengizathatha isinqumo ukuthi fanele ngize lana. Angizwe Ukhona umunye engitshola naye. Khona umunye ojola naye. Yena lo siphuzisayo. Yezwa ke bhuti. Ngeke ngayichaza lento ukuthi lo uyajola nje. Njalo ngeke ngitsho ngolesihlanu uyaphuma uyahamba uya kagogo njalo ngolesihlanu uyaphuma egogo umgqibelo uyaphuma akalala endlini. Yonke ngichaza ukuthi unendoda lo. Unayo indoda obvious. Ngeke ngakuchazela bhuti ingakho nje ngize la ku social media. Ngizochaza uludaba lakho. Lo uyangijolela kushuthi. Ngoba manje uyaphahluka manje. Uyaphahluka sizone zakhe ayisuka. Hayi. Awuzone zakho kanjani? Sizone zakho lezi ngane. Ikhona upheza manje lakho. Sizone zakho le ngane ngathatha uketshezi zakho mina ngama ngo-check emshiyeni awunazi ingane wena. Yayibo wewe. Yewona. Awunazi ingane ngapha. Hayi wena uyinyumba wena. Awunazi ingane wena. Awunazi ingane wena. Ingane nje awunazo nhlobo. Yayibo. So ngesikhathi. Nangumhlola wambo. Yabona futhi ngeke ngayichaza lana. Ngoba manje sezongivezela manje. Uhlonipho wena uyayisa manje. Uyayisa. Useneqaleni uthe ngizomveza la kamera. Yayibona into aveza. Wayisa mina wena. Into bengaza ngitshela endlini lento zokuchazela namanje. Wena ungilethele la. Yini ungilethele yona la? Yini ungilethele yona lana? Ungilethele ukuzokwenza lana. Ayithi ngofuna vele ngizokhipha amahlaza akho. Uyangijwayela kabi wena. Uyangijwayela kabi wena. Awunayo. Sekudlula isikhathi esingaka. Ucheke uketshezi lami. Emshiyeni. Nanamaphepha akho mina. Marizatha akho ngakulandela manje amarizatha akho. Ngicela ungichazele. Uthi wena nje awunayo inzalo wena. Yebo. Ngitshelile. Ukuthi nje uyathanda ukunaka. Uyathanda nje ukunaka. Ungichazele. Wena usuyenza i-DNA test? Usuyenza i-DNA test? Awuyenzanga. Indaba ungitshela ukuthi angiyenzanga. Indaba uthi uthatha uketshezi lami. Angiyenzanga. Imo walithatha nini kanjani wangitshelanga? Baba wengane zakho lezi engazuthi ingane zami. Kodwa phela vele kugcineni iqiniso ngifuna liphume. Ngifuna ngicitshele iqiniso. Ngifuna ngitshele iqiniso. Yabo ngoba ungilethela emakhamereni befune ngizolikhuluma iqiniso. Lona iqiniso efune ngililethela. Angithi wena ongidonselela emakhamereni wathi uzovela la ku-TV mina nawe. Sonke lesikhathi ufuna uzongivezela manje ufena umuntu onjani kumina. Sesihlala isikhathi eside kangaka nawe. Ngizobengela umphakathi wase South Africa. Ubonga lo kwaMkhize. Bafowethu. Ngicela nyazi ukuthi semanzi namnyama. Sisibame imida nomndeni wakanzama bafowethu. Njengoba kushone uTsepo akade simsiza ngendlela esimangaliso. Ndade sifike empumelelweni noma kade singakaqedi. So kwehla lesehle simehlelile ngitho izingane zokwabo Tsepo noma uMantuli lekhona nababukeli besibane media kubhlungu bafethu kubhlungu ngathi kushona ingane yami ngendlela kubhlungu ngayo kodwa ke okwenziwe uNkulunkulu kuthiwa kusuke kuyintando yakhe uthi umthandazo maRoma ngiyazi ukuthi ngiyofa kodwa ngazi ukuthi ngiyofelaphi futhi ngokushona kanjani mama Mantuli ngithi qina mama ubekezele lezayingane ngiyazi ukuthi umthwalo wakho but nangendlela oyiphethe ngayo uziphethe ngathi ingane zakho ukancane ukuthola omama abafana nawe eSouth Africa ingane ozifica eThekwini sezizelwe noma zelwe phansi kwakho but uzifica eThekwini bungazazi uthola umhlangane eThekwini kodwa indlela obaphethe ngabaphethe ngathi ingane zakho wena owestima imali yakho uhamba uye ebhedlela uqiqela indaba yaTsepo ukuze uthi agcine ingcwabekile as umuntu ongenamndeni mama Mantuli ngiyakubonga kumina uyiqhawe angazi ngakuchaza ngikuthini but abasekho mama abafana nawe awusebenzi awunayo imali uthatha imali oyinikezwe umkhonyana wakho uwenze izinto ekufanele ngaba uzenze ngithi mama Mantuli okwenzayo inkosi ikubusise ikhulise angazi ngachaza ngithini ma but ngiyabonga kakhulu ma ngifisa ngathi uTsepo babukeli besibane media angafihlwa ngendlela eyisizotha enesizotha ukuhlungu bafowethu kona ka ngikho indaba eneTsepo bafowethu sila sibhalulwe umfowethu uThokozani waKhumalo
uThokozana unenkinga noma wengane yakhe. Bhuti uThokozana njani mfowethu? Ngiyaphila futhi. Mfowethu. Ubonga lo wakamkhize okubhalelile mfowethu. So ngizoqala ukuxolisa mfowethu so ukuze kunenzuku mfowethu umsebenzi mfanisa ngaba sisebenze so umsebenzi ayikho into esingayenza. Yebo. Savuma zathi sosebenza size abantu base South Africa basenkingeni njenganawe. Yebo. So ayikho into engayenza kuyaphoqa ukuthi ngisebenze ngoba mangasebenzi ubani ozobunya kusiza. Yebo. Mfowethu uyena ubonga lwakamkhize umbhalelile wathi bonga ngicela uzongisiza nginenkinga noma wengane zami. Futhi uzobingelela mfowethu umphakathi weSouth Africa uzichaza ukuthi ubani wakabani. Uthokozana kaKhumalo yini edala ukuthi uzobhalela isibani media ufuna sikusize ngani isibani media. Usebenza le mic yakho but ngicela ukubingelela kakhulu emphakathini ku broadcast media. Ngizocela ukuthi ngichaze ukuthi nguthokozani nginenkinga la mphakathi umuntu enginobudlelwane naye ungizwisa ubuhlungu kakhulu so ngithi ngizochaza la ku social media ukuthi ungizwisa ubuhlungu ngalendlela ekutheni ungenza ukuthi ngibe nobuhlungu ukuthi uma ngabe kusekufika lezi insuku ukuthi kuqala iweekend siyahlala nayo kungasingamnankinga nepartner insuku kodwa mase kuqala iweekend ngiyabikela ngoba mangabe sikushaya uLesihlanu uvela angishiya ahambe abe umuntu ozobuya manje kanti usehamba nomphelo uyophuza uhamba nabangani bakhe uma ukuthi ahambanga yedwa usehamba nabangani ahamba uyophuza azayibuyele ngabo Tuesday mhlawumbe o Monday njalo nje mangabe kuqala iweekend sikuze kwajwayeleka nalento lesenzeka ukuthi ngibuye ngizobikela abaka broadcast social media la ukuthi angizobachazela udaba lelo ukuthi bakwazi ukuthi bakhulume naye ngoba manje mina ngizogcina mhlawumbe sengithatha inqumo zokuthi ngimbeke izandla kanti umuntu wesifazane futhi abantu besifazane angimeli ukuthi sibabeke isandla ingakho ngithathela isinqumo leso ukuthi ngicela ukuthi bangikhulumele naye ngizocela ukuthi bangikhulumele naye. Ngizoqala ngokubonga bhuti wami ukuthatha le gxathu olithathile ungaze uzibambele wena umuntu wesifazane ngesandla mfowethu. Ngizothanda ukubonga ukuthi uyindoda emadodeni. Mfowethu ngisacela ukubuza la ngizwe uthi ukushiya Friday nezingane mhlawumbe azobuye ngolosibili o Monday. Yeah. The time ekushiya nezingane ngeke ngithi okay ubuya ngolosibili. Yeah. Umfowethu akasebenzi yini if usebenza uzenze njani izingane mekufanele emsebenzini yena ngeke kushiye nazo. Ngizochaza nje umuntu wangisize kakhulu udadewethu ngoba udadewethu akasebenzi. Udadewethu kahle sisihlala eduze kwasekhaya. Kenze udadewethu wazivakashela waqapha usini isikhathi abone ukuthi nawe semjwayele ukuthi useyamazi ukuthi umuntu owahamba kwaphuza ashiya ingane. Udadewethu kwangisizeka ayithatha ingane afika ahlale nazo. Umuntu obuhlala abuya ayicheck. Uthola ukuthi mengisemsebenzini unawo ukuthi avela afike nje afika ashiya ingane useyamazi nathi usehamba ukuphuza afika athatha ingane hamba afika ayibeka ekhaya. Ngosikhathi kufika uanti nawo anti ayigade ukuthi mhlawumbe nayo yokhamanzi. Kuba nje into kanjalo. Naye futhi ayikho into angayenza ukuthi mhlawumbe khona igxatha angalithatha noma mhlawumbe ambeke isandla. Mombheka lo mama uright mhlambe ayikho inkinga abhekene nayo mombheka nje wakho mhlambe. Inkinga yakhe no nanokuthini ekukhuleni kwakhe ngiyambona ukuthi okukhuleni kwakhe yena usayingane mina ngimdala nginaye angani noma mhlawumbe usenziwa nokuthi mhlawumbe usangena mhlawumbe edalini noma mhlawumbe uthanda utshwala no mhlawumbe utshwala mhlawumbe usabuqala yena angazi noma mhlawumbe abangani angeke ngazi. No bhuti ngeke sithi useyingane umuntu onezingane ezuthu. Usenengane ezimbili nami into engididayo. Yeah ngeke sithi useyingane usekhulile lo muntu. Useyazi kakhulu umuntu osena 18 use over 18 into engixaka. Yeah mfethu ngicela mhlambe ikhona inkinga nayo mhlamba akakwazi ukuxoxa nawe angazi kungenzeka lokho noma mhlawumbe une stress mhlawumbe mina engasazi mhlawumbe kunokwenza mhlawumbe une stress mhlawumbe mina engasazi ngoba phela kuyenzeka umuntu esifazane uthola isinezinye imfihlo mhlawumbe nazo ongafuni ukutshela zona kanti mhlawumbe kube mhlawumbe uhlala obala ngitshela ukuthi mhlawumbe inkinga yakhe ikephi ngabe mhlawumbe ngiyakwazi ukuxoxisana naye ukuthi hayi
mhlawumbe ngimkhulule ukuthi hayi yenza kanje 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 yabo kube ekutheni hayi ukuthi azagcine senza lezi zinto azenza ngoba stress vele asipheli stress noma ungaphuza kuyafana nangakusasa sifuthi uzovuka phinde ucabange la same thing yabo manje lento le imenza ukuthi njalo ahleze elekenza lento yabo manje useya overdose utshwala ngoba phuza kusuka ngolesihlanu angimazi ukuthi usuke lapha kodwa isikhathi futhi njengoba mina ngiyengiphanti kangaka yena akasebenzi ukuthi mawusuka ejointini usukuphuza ngani iyonto enginikeza stress leyo ukuthi usukuphuza ngani imali ungenayo uyayibona lonto leyo imake mfowethu uthi partner nesonto usuke right siyahlala naye partner nesonto sihlala ngimkhuze ayikube ngathi kuphelile sixoxe nje nakube right into eyinkinga mkusuka nje mekwazi athi nje Friday siqalile indaba uyayibona sizi yamngena nje lento noma bengabanga uFriday kube umgqibelo uyambona siqala lento yakhe manje bhuti wami wena bofika ukuthi ofisa ukuthi isibani media asikusize ngani mhlawumbe isibani media bengicela ukuthi mhlambe sikwazi ukuthi mhlambe simyale noma simtsheleleni ukuthi mhlambe akwazi simbuzele ukuthi angakwazi ukuyiyeka lento mhlambe angayiyeka kanje ngoba sengikhathele ukuthi ngimncenga ukuthi acela ayiyeke lento athi uzoyiyeka aphinde futhi aqhubeke naye manje singakwazi ukungikhulumela naye akaze kukufikele nabafu ukuthi mhlambe uthole omunye umuntu wesifazane ozokwazi ukuthi understand niphile lempilo oyifunayo ya ngifile kanjalo but kodwa manje ngendlela okwenza ngayo ngoba sihlale nasiphansi angincenga ukuthi hayi uzoyiyeka lento lena uma wengane zami nami ngiyamthanda yabona kube ngathi into ezodlula yabo kube ngathi into ezodlula but uma wengane zami yabo into ethiwa ngize ngithi ngicela ukuthi ngizonke ukuthi ngibikele nina sibani mhlawumbe ngikwazi ukukhuluma naye siyabonga kakhulu bhuti soke sicela abafowethu basilandele yena mfowethu ngoba usekhona futhi la ngaphandle sizamile ukumthola endagolozanga futhi bandla ohloniphile weza soke sicela abafowethu basilandele yena sikhulume naye sizwe ukuthi mhlambe inkinga ikuphi ngoba ngenze ukuthi khona mhlambe inkinga esingayazi akekho umuntu umfethu angenza lento ashiya indoda nezingane azi ukuthi siyasebenza aphike notshwala igaduda twethu kabuhlungu futhi njalo yena ngomsombuluko kumele ukuthi uyachaza ukuthi hayi 1 no 2 zonke izinsuku yabo ya mfethu hayi balandeli besibani media socela ukuthi ke ningabaleki balandeli besibani media socela abafowethu basilandele yena la ngaphandle sikwazi ukuthi sixoxisane naye sizwe ukuthi inkinga yakhe kuphi siyabonga usefikile usisi ade simlindile siswami socela ubingelela ababukeli uzichaza ukuthi ubani wakabani igama lami nguThandona ngisuka le Maritzburg la angazi ubhuti ungiletheleni no siswami ubhuteni azochaza ukuthi yina kulethele yona la mhlambe uyamazi ubhuti esiqineni kwami yebo ngiyamazi babo ingane yebo na senesikhathi singana Thandana 4 years yebo mhlambe nje mawukhumbula na usuku lokuqala nje mawukhumbula ucabangani iqale kushela khumbula nje lo bhuti engiphethe kahle kabi thengeli kahle ukuqala kwakho ukungishela wengiheha nje ngezinto eziningi ngoba seduze kwa la box dayi ngibuza ukuthi udlani uphuzani ngimchazela ukuthi hayi ngiphuza isavana kanje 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 nje lo bhuti nje sisuka kude kabi naye shuthi wachazwa ukuthi nje uthengela uyaphaka lo bhuti ophakayo namanje usaphaka kodwa hawu usaphaka kodwa nje noma ehlupha ngeintombi bhuti wami nangu umama engincoma ukuthi hayi engathi uyile ndoda ethandekayo ekwaziyo ukuphakela umuntu wesifazane hayi lapho kona sahlangana kanjalo sahlangana ukuthi vele siyaphuza kodwa hayi ukuthi ngumuntu ophakayo lapho hayi angiyena umuntu kanjalo ngiyaphuza nokuphuza kodwa ngumuntu ophuzela endlini angiyena umuntu ohamba ephakela nomngane nokuthenga amafeje kodwa nje ukuthenga nje ngiyamthengela nje right ngiyamthengela nokufuna ngiyamthengela ngiyamela wachazwa yini nje kumama uze uthathe decision ukuthi ayingeke lo ngifisa bomama wengane zami noma ngifisa bomfazi wami hayi udawula le first day ngiqala ukumbona ngamthanda ngoba sabona ngesitolo naye umuntu engimthandayo
Ngathi mithi ngiyambonga ngimthanda futhi ngamtshela ukuthi ngiyamthanda. Ngiyamtshela ukuthi ngiyafisa ukuthi abe uma wengane nami. Kuhamba kanjalo-ke. Kushuthi wonke ama-situation enibhekana nawo ingakho ukwazi ukufisana naye ngoba emthanda. Yebo kunjalo bhuti. Yebo kunjalo. Waphela Noma yize nje noma ungazi ukuthi kuzohamba izinto kuyishintshe ungazi ukuthi wawungazi sekuqaleni ukuthi kuzoba nje. Ya kodwa kubalekile bafo. Singangeni nje odabeni lokhu uthando olumnandi. Ekuhledlilwa amaswidi kulona zonke izinsuku umuzi nomuzi uneyinkinga zawo. Mhlambe futhi uma usuzwa komunye umuzi uzobona ngathi zingcono lezi zakho. Liza lapha zinzima kakhulu. Bhuti wami ngisacela uchazele umama ukuthi yini edala ukuthi uzobhalela Isibani Media. Yini mhlambe la yenzayo ongayithandi noma yini lozomncoma ngayo kwiSibani Media. Awuma wengane zami ngiyambekezelela but kodwa nabona ukuthi ngiyambekezelela. Ngoba okuningi ngiyamenzela wona. Noma ngimenzela kodwa manje akaboni. Ngoba mangabe kahle kahle futhi usenabangani. Umngani uyalahlekisa kwesinye isikhathi. Abangani bona labangana nabo noma ibona nabamtshela noma ibona nabamlahlekisa. Ngoba usenomkhubo ukuthi meqala uLesihlanu noma kwaba umgqibelo uyambona akasekho igcekeni uyophuza. Uyezwa nangabanye ukuthi bahleli endaweni ethiwa kuyaphuza ukuthi kagogo khona. Sengeke ngafika bephuza khona. Kodwa nganqena ungena khona ngoba khona nabafana. Ngabona ukuthi okay uqinisile lo sisi ukuthi baphuza lapha gogo. Bayaphuza lapha bayadawa and then kanti bekade right ngimthengele utshwala ayidlalele endlini. Fike ngimthengele la eliphe boxer aphuzele endlini. Manje usethola abangani abasha ke manje avela aphume njalo nje kuLesihlanu azabuye ngomsombuluko noma abuye ngoLesibili. Nangu uthando khona futhi lona nawe uyakwazi lokho. Ingane nesikhathi sinengane ezimbili naye sokuthi ingane lezi ezithatha udadewethu ngoba hlala entuzo isikhathi ayithatha usisi wami afika ilale naye kwesikhathi azayibuyisa ngoba mina ngibanga amatoho ayibuyise ngomsombuluko ingane ngoba phela khona nengane entombazane ngikwazi la nengane entombazane Thando ethu yazi ukuthi nengane entombazane qinisile base ngalala kanjani ingane entombazane ngalala kanjani ingane entombazane lengane izomela ukuthi ilale nosisi wami njalo nje muLesihlanu ngomela uthwambe uphuza ngomela uthwambe udako ngenxa labangani baka osunabo manje. Phendula. Kodwa baba phela baba ngeke. Phendula. Kodwa ababa ngeke. Lonto mesingesize sikwazi ukuyikhulumela nje. Sibiza umndeni. Ozungibizela emakhamereni. No, kangaka ngikutshela. Yazi manje sekuchayisa kangaka ngikutshela. Ngikutshela ukuthi okay, Thando phuzela endlini. Manje yabo manje inhliziyo igobhu liyakhuphuka manje yabona. That's why yona lento engizothi ngizikela ku social media. Kufanele ngenze njani? Yenze njani ngoba umakhelwane njalo abona ukuthi nasilima njalo nje makuLesihlanu umgqibelo isodwa siyaxabana imnandi lonto kwena uthi umakhelwane njalo babona ukuthi okay nayo weekend siqaleni i-right lonto kwena will feel right baba ngiyaxolisa pho manje kodwa mengamele nje ungilethele emakhamereni yabo manje amakhamera umuntu umhlaba ubuke mina manje lento ngathi nje mesingakwazi ukuyisolve mina nawe wena kufanele ngabe kade wayisolve ngoba ngihlezi ngitshela njalo ukuthi ngihlukana nalento lena befanele ngenze njani ngoba sezenzeka thatha isinqumo ukuthi kufanele ngize lana angithi wena kufanele ngabe kade wayisolve lento angithi wena kumele ngabe kade wayisolve lento ukuthi uye ukuthi uhambe emajointini angikuthengele utshwala uyangithengela bandla mengifunile uyangithengela pho yena into yenza ukuthi sabangani wami uphuza ngaphandle kodwa phela kahle baba awunginike injabulo nje injabulo anginayo nawe mina awunayo injabulo kanjani menginawe awunayo injabulo kanjani ngono ngihamba ngihambe ngiyophuza emajointini alright okay akithi mina ngiyaphanda akithi mina ngiphandayo wena ayithi wena usebenza uma usukulapha nakho utshwala uma usukuphuza ngani uphuza ngani imali ngiyazi ukuthi imali anginayo imali phuzisa abafana yebo ekugcineni kosuku umfana usuyegenini kwena kahle phela baba kahle baba wena phela ngeke usu-expecteni umfana kuwena usu-expecteni umfana mesikuphuzisa kancane mama ubhoti uthi wena uhamba ngoLesihlanu kwenzeka mhlawumbe uzobuye ngoLwesibili lokho kuyiqiniso hayi kuyiqiniso bandla sonke lesikhathi sanje usuke isikhathi usuke mhlawumbe uma ungekho usuke kuphi so ngiyophuza nabangani bami uphuza ubusuku nemini yebo awulali wena from Friday to Lwesibili ngilali nje sesibhiyozela nabangani bami awukwazi ungalali ukusuka ngoLesihlanu uyalala kwesinye isikhathi uphumule
usuke uphumuleke ngaso sikhathi ngitshela sokwazi isikhathi usuphumule abangani bakho ngisuke ngiphumule nomuntu wami. I'm sorry nje ukukutshena lokho bandla. Ngisuke ngiphumule nomuntu wami. umngani wakho lo sukuhamba nawo unemali ukuthi athengele utshwala kusuka ngolesihlanu kuze kube umsombuluko umngani wakho ungaba nemali ukuthi aphuzise wena intombazane iphuzise wena kuze kube umsombuluko siswami umuntu wakho uthi wena uhamba ngolosihlanu kwesinye isikhathi uzubuye ngolosibili mhlambe usuku lelephi ngaphela okay uzophuza ubusuku ekuseni mhlawumbe usukhathele mhlawumbe emajointini kuyavalwa ngabo 2 weeksini umuntu nihamba lapho wena usuku uyiphi ufika ulalephi ugeze kuphi ngigeza kamngani wami ngidle kamngani wami emva lokho ntambama sihamba siyophuza ushintsha ngani ngaphela angizwanga kuthiwa usuku uyiphethe mhlawumbe izinto ezikhombisa ubuye hayi ngisuke ngiyiphethe izinto zokubuya zokuthi ngishintshe ezinye mase sengibona ukuthi seyingcolile ngithathe ezamngani nami mase sihamba siyophuza ke lezi ingane osukuyishiya nobaba wazo awumcabangeli nobaba wazo ngaphela kwesinye isikhathi angifaka avuka emsebenzini usuke ucansi uzokwenza njani umshiya nezingane eziwumuntu silisa la kuwesiphathe khona ingane yentombazane hayi bandla lo bhuti ngeke lo bhuti sengikhathele yena khathele nje yena ingakho nami ngimzisa ubhlungu kanjena akafuni ukukhokha ekhaya akafuni ukukhokha nasekhaya uzokhokha ngani uthande uqona ukuthi uzokhokha ngani uyasebenza lo muntu uhola njalo 40 nights uyasebenza akafuni ukukhokha ekhaya akhombisa ukuthi nanga umfazi akafuni ingakho nami ngenza kanje imshiyane ngamzisa ubhlungu bhuti wami inedatha ungayikhokheli ingane bhuti uyalazi ukuthi awubona into esho lento yakhe yamanga uyazi ukuthi imali ekutheni ukuthi ngakwazi ukuthi ngimlobole ngihlezi ngitshethi ngisahlanganisa kwamanje akafike ukuthi ngamlobola uyazi kahle ukuthi akasihashaya isikhathi ukuthi ngamlobola ngoba amatoho ngiwaba amatoho la ngiwabambayo awuthi uthi umsebenzi okuthini ukuthi ungabe usungakhiphi inkomo uyazi ukuthi ngiyaphanta isikhathi singakashayi noma imali engakahlangani imali engakahlangani bhuti ngasho njalo imali engakahlangani isikhathi esiphethe singakashayi kodwa mabe sekuhlangene imali isikhathi sokuthi ngimlobole soshaya emalini lo ufuna ihlangane nabhuti wami bhuti ngasho ukuthi imali engiyula akuyona imali engazi ukuthi ngihola 10,000 ngenyanga ngihola 5,000 ngenyanga ngasho ukuthi nje itoho leli ngipanga bhuti anganeyazi ukuthi bhuti into mawuyithanda esitolo yahamba uyilebhayi lokho ikhokhela kancane kancane yebo bhuti ngiyakwazi lo anganeyazi ukuthi isiZulu sithi umfazi akaqedwa bhuti ngiyazi umfazi akaqedwa ujuthi ngeke ngize ngilokhu ngichaza izinto eziningi kodwa mase kutholakala isikhathi sokuthi okay ngimlobole soshaya isikhathi sokuthi ngimlobole uthe nafuna ukubekezela yena ngeke ukuthi manje into engenzeka manje le yena fanele ayitshele ukuthi soshaya isikhathi sokuthi ngimlobole yabo hayi ukuthi enze lento ayenzayo ngoba lento ayenzayo ngizwisa ubuhlungu lento ayenzayo ngizwisa ubuhlungu manje wena siswami ngalokho kwenza u-expect ukuthi iyona ndlela ufuna kube iyona ndlela zokulobola ngayo le yenzayo wena ukuthi ungalala ekhaya umshiye nezingane yebo iyona impela bandla usahamba yovela ekhaya akhokhele nezingane manje izenza ukuthi ngizobe nami sengiyakwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqoqe uthanda uqonda ungitshela ukuthi wena uqonda ungitshela ukuthi nje ube emajointini iyona ndlela isixazululo sokuthi mina njengoba ngiphanta nje ngiphantela wena nezingane isona isixazululo sokwenza ukuthi mina ngihambe ngiyolobola wena kimi inkinga uyayithola imali uyayithola imali ngiyazondla nje ingane nawe ngiyakondla nje ethi nawe ngiyakondla nezingane ngiyazondla ngiyakutshela ukuthi ngisahlanganisa futhi njengoba ngisebenza nje ngisafuna omunye umsebenzi ngakithi uyazi ngisafuna nomunye umsebenzi awuzama ukuhlanganisa ungaze ubalekelwe yimini uzame nje ukuhlanganisa ayisisi hey ngicela ukuthi uhlukane nalento yenzayo yazi ucela uhlukane nalento yenzayo ngoba njengoba usuku uphuza nje angazi ukuthi uphuza ngani njengoba abangani bakho njengoba ngiyachaza ukuthi njengoba uhlala nalabangani bakho nje lapha angikholwa ukuthi bakuthengile utshwala lapha agogo angikholwa bakuthengile utshwala angikholwa futhi ukuthi bona abakhipha imali bamba uthenga lapha kuze kuse futhi nihleli lapha yana abo futhi abaloko kusho nje ukuthi mhlawumbe njengoba uthi ulale banganini bakho ngenze ukuthi akubona ngoba ngizothola mhlawumbe banganini bakho ukuthi khona oyedwa ngizozwa ngayo ukuthi akubona ngelinye ilanga ngizothola ukuthi akubona futhi ukuthi ulale banganini bakho ngizothola ukuthi akubona abangani bakho sisikhona nosebenzayo yebo ukhona osebenzayo manje wazi ukuthi anithengele ujiki from Friday to Tuesday cha phela sayizamela nathi ebafaneni basithengele sikwazi ukuphuza iyona lento ngiyengayisho yazi iyona lento ngingayichaza ukuthi ngeke ukushaye kuzokuba umsombuluko uphuziswa into umngani wakho
awukwazi ukuthi ungaphuza umngane wakho futhi uma usajointini awukwazi ukuthi wena umngane wakho angakuthengeli utshwala iyona le into engingayisho iyona into engingayichaza bonke labo bafana bayaniphuzisa ayibaphi labo bafana laba abaniphuzisayo ukhona omunye engitshola naye khona umunye ojola naye uyena losiphuzisayo yezwa-ke bhuti ngingayichaza le nto ukuthi lo uyajola nje njalo ngeke ngitshothi ngolwesihlanu uyaphuma uyahamba uya kagogogo njalo ngolwesihlanu uyaphuma egogogo umgqibelo uyaphuma akalala endlini iyona into engiyichazayo ukuthi unendoda lo unayo indoda obvious ngingakuchazela bhuti ingakho nje ngize la ku-social media ngizochaza udaba lakho lona uyangijolela kushuthi Awumuntu uyaphahluka manje. Sizone zakhe ayisuka. Awumuntu uyaphahluka. Awuzone zakho kanjani? Sizone zakho lezi ngane. Ikhona upheza manje lapho. Sizone zakho le ngane ngathatha uketshezi zakho mina ngama ngo-check emshiyeni awunazi ingane wena. Yayibo wewe. Yewona. Awunazi ingane lapho. Hayi wena uyinyumba wena. Awunazi ingane wena. Awunazi ingane wena. Ingane nje awunazo nhlobo. Yayibo. So ngesikhathi. Nangumhlola wami bo. Yabona futhi ngeke ngayichaza lana. Awu manje sezongivezela manje. Uhlonipho wena uyayisa. Useneqaleni uthenga ngizomveza la makhamera. Yayibona into aveza. Wayisa mina wena. Into bengaza ngitshela endlini lento zokuchazela namanje. Wena ungilethele nda, yini ongilethele yona la? Yini ongilethele yona lana? Ungilethele ukuzowenzani lana? Ayithi ngofuna vele ngizokhipha amahlaza akho. Uyangijwayela kabi wena. Uyangijwayela kabi wena. Yabona. Angijwayela. Abanje uyamba la. Yangitshela ukuthi ungalalala abangani bakho. Yangitshela ungalalala abangani bakho sophela isikhathi. Yabo manje siyakuveza manje ukuthi lona uyajola unabangani. Unabangani kodwa manje futhi usenendoda futhi endeni. Kodwa uthengela abangani bakhe. Ngiyachaza ejointini ngiyakwazi ungahlala isikhathi esingaka uthola ukuthi uthengelwe enye intombazana nomngane wakho ayikwazi ukuthengelwa intombazana kumngane wakho. Seswami. Yebo futhi. Sengiyadideka ke mina manje. Uthe etsholeni uthengelwe indoda yakho. Ubhudi futhi ingane akusizone zakhe. Yebo. Ubhudi ucheckile wathatha uketshezi lakhe wacheck wathothi akananzalo. Yebo, akanayo inzalo bandla. Akunayo inzalo mina. Awunayo inzalo. Buka ngitshela ingane sonke lesikhathi. Awunayo. Sekudlula isikhathi esingaka. Buka ngitshela ingane. Yini edala ukuthi uthathe decision ukuthi uhambe ucheck uketshezi lakhe ma. Hayi, ngibona indlela enza ngayo. Ucheck uketshezi lami. Emshiyeni. Nginanamaphepha akho mina. Results akho ngakulandela manje results akho. Ima ngicela ungichazele. Uthi wena nje awunayo inzalo wena. Yebo. Ngitshelile. Ukuthi nje uyathanda ukunaka. Uyathanda nje ukunaka. Ungchazele. Wena usuyenza i-DNA test. Usuyenza i-DNA test. Awuyenzanga. Indaba ungitshela ukuthi angiyenzanga. Indaba uthi uthatha uketshezi lami. Angiyenzanga. Imo walithatha nini kanjani wangitshelanga? Ngathatha isiqeda phela mina nawe angithi baba. Wangangitshela ngani? Senza inkonzo yasendlini. Shuthi wena ungiqonda ungitshela ukuthi wena wambuza i-DNA test. Yebo. Ngoketshezi lami ngangitshela. Yabo lento yakho uthi ayikho. Ikhona. Iyona. Iyona into eshoyo. Iyona. Kwaye manje singahamba nawe. Uthi proof ukuthi ngenze i-DNA test. Ayikho inkinga. Nengane zami zombili. Ayikho inkinga. Singahamba nje. Futhi ngicela ukuthi ngenze lento ayishoyo. Imake siswami. Yini edala ukuthi uzoyo testing ngani ubonze uzothola ukuthi akusizone zakhe ubhodi. Ngiyayibona ingane zami ayifani naye. Kahle nje ngizokhuluma iqiniso lo bhudi lo ngizise ema-jointini babe ingane zami. Ukuboneni lo. Kuyikona ukuthi yena akasebenzi ngase sengikhava into yami. Into ekanjalo kwenzeka kanjalo. Kanokuphuzisa ngani bengasebenzi? Ubhudi lo hayi kuningi engakuchaza ngaye. Hayi kuningi engakuchaza ngaye bandla. Kuningi. Oyimuphike lo babo ingane noma lehleni naye manje. Babe ngane kahle babe ngane zami ulongiphuzisayo. Akasebenzi. Ubamba umsebenzi omncane lokwakha mhlawumbe amboxovu. Sonke lesikhathi buka kanjalo. Bungatsheli ngani sonke lesikhathi uthi ubaba wengane. Kanjalo. Bungatsheli ngani sonke lesikhathi uzosho manje. Bungasho ngani sonke lesikhathi. Ikhona uzokuveza manje uthi ukuthi unenye indoda wena. Ubaba wengane zakho lezi engazuthi ingane zami. Kodwa phela vele egcineni iqiniso ngifuna liphume. Ngifuna ngitshele iqiniso. Ngifuna ngitshele iqiniso. Yabo ngoba ungilethela emakhamereni befune ngizolikhuluma iqiniso. Lona iqiniso efune ngililethe la. Angithi wena ongidonselela emakhamereni wathi uzovela la ku-TV mina nawe. Sonke lesikhathi ukhona uzongivezela manje uthi umuntu onjani kimi. Sesihlala isikhathi eside kangaka nawe. Sesihlala isikhathi eside. Shaye phansi ke manje. Ngeke. Mina shothi yonke lento ekwenzela kuyona ngeminyaka lokho shothi khona uzongivezela manje ukuthi mina ngilutho kwena. Ikhona uzongivezela manje ukuthi wena ngiyajolela. Hayi. Wena ukwazi ukubanga abantu abawu2 khona manje ungitshela manje ukuthi lezi ngane zona ezami. Ikhona uzongivezela khona manje lokho. Yebo. Ekhaya usuwa ukusho lokho.
Hayi ngazi ngikusho lokho. Akwazi ukusho. Kini Kodwa usuwakusho lokho. kini kuyikona ukuthi bayasaba ukungitshena ngoba phela ziyabonakala ingane. Ingane nje izisho lona ikhanda ikhanda likabali. Ekhaya basaba ukusho noma kini basaba ukusho ukuthi ingane ayifani nami. Ikini noma isekhaya. Hayi ekhaya bebelazi iqiniso. Kini bayalazi iqiniso. Bayalazi iqiniso kuyikona ukuthi phela bayabona ukuthi uyondla. Manje siswami uwayipho udlala ngomashobane uthi akahambe ayokulobola ubewazi ukuthi umuntu Uwazi ukuthi akusona lezi ngane. umbambise ijazi even ingane eziwuthuma why udlala ngayo. Cha uthi nje ngicikwele Still usangenza islima nalapho. angikwenzi slim. Uwena ongenza slim. Shotho kuba ngizanga lana ka broadcast wona. Shotho still Ngeke ngize ngikutshene nje iqiniso. Shotho yonke leminyaka Mhlawumbe mengoze kutshena ngazi mhlaka ba. Longondlini. Imali futhi wona ngibuzile umbuzo ukuthi why ufuna ukulobola kodwa wazi ukuthi umenza islima. Mengifuna nje angishade nje. Uqhubeke futhi umenza islima. Ngeke ngimenze islima. Ngiyambona ukuthi vele uzobe islima sami. Shotho nobuzogcina ungibulele mengabe ngisuka ngishada ngoba nje ubukwazi ukukhuluma imfihlo kanje shotho wena kuningi shotho okufihlile ngaphakathi kwena. Uyabona ukuthi kuningi ukufihlile ngaphakathi. Hayi akukho. Shotho wena uzogcina ungibulele. Ngibona nje lokho nje amaqiniso kade ngikutshena wona wodwa lawo. Yazi wona ngendlela onemfihlo ngayo wona ngaphakathi shotho wena uzogcina ungibulele. Uma uzofihla into kanje songoze isikhathi wena uthi wena lezi ngane akuzona ezami. Yazi ekhaya bakwazi ukubaza ukuthi izingane ezami. Sebeyongixolela kabakini. Yazi into ekumele ukuthi ngixolela nje bonke. Into ekumele ukuthi ngiyenze kumele ukuthi ngitshele abantu basekhaya nabakini bahlangane. Ekhaya bayalazi iqiniso. Uvele sebelazi kini. Bayalazi nje iqiniso uyikona ukuthi wena kade uyislim. Mina ngizohlanganisa abantu basekhaya ke nabakini ngoba abasekhaya bazi ukuze bazi lezi ngane ukuthi akuzona ezami. Ukuze kuthathwe inqumo zokuthi zitest ukuthi akuzona nezami ngempela. Hayi akusizona ezakho ngishaya phansi akusizona ezakho. Ngifuna ukumbona ke lobabo ingane zakho. Kagatsheni ingane akusizona ezakho. Ngifuna ukumbona ke nalo gatsheni lo. Akusizona ezakho. Ukumbona. Kushuthi lo bhuti lo okuphuzisayo akondli. Hayi akondli bandla nangade engondlela. Uthengile utshwala nje. Kodwa futhi uyazi ukuthi ingane zakhe. Yebo. Ingekho namtata engingayenza. Uthengile utshwala uyaphuzisa kuphela into ayaziyo. Ingekho into ade engizoyenza. Mengizoyithatha ingane ngithe zakhe. Kahle sobabili siyalazi iqiniso sinosiya ukuthi ingane akusizona ezakhe. Imini fanele ngizondle. Mina kuphusa utshwala futhi akuthatha hamba ukulala. Menzoshonisa phi ingane zami nami thule nangithi mina mengibalekela uthando lwethu mina nawe ukuze ithando lethu singaxatshaniswe lento le akasebenzi mezozondla ngani kwawa mina ngisebenzi ngondliwo wena uthando lweni kanjani sisi ube umuntu udlala ngaye umondlisa ingane ngezona zakhe mengincena nje into engayikhuluma nje iqiniso mengincena ukuthi sizoqhelelana mina naye kanti lo bhuti ungisiza kakhulu. Ngisiza nje kakhulu kabi. Ukusho mina ngibhola lakho kahle. Ngibhola lakho mina. Ngiground lakho kushuthi mina. Uyazi ukuthi nabanga nobaba wengane mina ngiground lakho. Kodwa phela singayilungisa lo nto baba. Silungise kanjani? Singayilungisa. Yazi mina into engizoyenza mina kuphela yazini ukuthi ngihlanganise umndeni wakho nowami kuphela. Singayilungisa. Emva kwaloko mina kuphelile ngami nawe. Kuphelile. Singayilungisa loyo. Kodwa into iqiniso ngifuna ukulithola kuqala ukuthi ngempela ingane zakuzona. Hayi kodwa hayi ngishiye ngayo. Phela iqiniso ngifuna ukulithola. Akusizona ezakho. Yilona qiniso ngifuna ukuthi akuzona nangu mama ethi ngayilungisa lento noma engachaza ukuthi ngayilungisa ndlelana ngazo noma uyakumukela nilo akushoyo singayilungisa ndlelana ngoba manje okokuqala nje kungicika kakhulu ukuthi aqala ngitshela ukuthi akuzona ingane zami ekubeni uyazi ukuthi okay uyazi ukuthi izinobaba wengane zazo singayilungisa kanjani njengoba bese ngishilo nje hayi bandla ngeke soxoxa sobabili mase sifike endlini izolunga nje izolunga no siswami njengoba esibizile la ukuthi sinilungisele lezi inkinga zethu manje manje ngizoxoxa noba senifike endlini menifike nibulalana lapha endlini ngitshele ukuthi inhlamade ukuhayidile sobiza bomndeni xolelwane thengwe lokho okuthengwayo okuhlawusi siyamhlawula noma into ezoba kanjalo uzocela ukuthi ucela ukugezwa ngani nalapho mina ngibona kusekudelela ngabe udelela mhlambe obaba wakho noma wakho ungababizela umuntu ofike uwona emzini wakho wangahlawula uphinde uzobahlalisa phansi uthi nanga umuntu owenze kanje ukuthi uzoxolisa kumina yini ixolisa angiboni lokho ukuthi kungabe umqondo omuhle ukuthi sisiwami nje asila sikhulume yonke into esiyenzayo iphelele la iqale la futhi ngifuna bengifisa ukuthi iphelele la
meyikhona isolution yalento ibe khona ukuthi ayikho Ngisacela bandla ningenelele ningisize bandla. Angazi ngizoyimisa ngithini yabo nami ikhanda lami liphithene angazi. Ubona kumele ngathi uyayimela le ndaba. Angazi ngempela liphithene ikhanda lami. Wena nje bonke. Wena ngicikile uthi ungilethe la. wena sisufuna kwenzakaleni kahle Ngisacela bandla ningisize. okay mangiyakuzwa ufisa ukuthi Ningixazululise le nkinga engikuyona. kanjani Ngiyacela bandla ungixolele. Uxolele ngani? Ungixolele nje ngalezi zinto ade ngiyikhuluma uthi ingane akusizone zakho. Ngiyaxolisa. Cela nje ungixolele bandla. Ngiyacela. Hey. Yazi amaphuthu wenza kaningi uhlezi ufuna ukuxolela. Yazi ngazi ukuthi uyingane endlela ufuna ukuxolelwa njalo. Yazi wena unomqondo wobungane. Unomqondo wobungane too much wena. Ufuna ukuxolela ngaso sonke isikhathi. Wenza amaphutha njalo. Ufuna ukuxolelwa kodwa. Sekanga ngikuxolela, sekanga. Sekaningi. Maningi amaphutha njalo. Ufuna silunga amaphutha njalo nawe. Akubaleki bandla Ufuna silunga amaphutha njalo nawe. Ngonile, cela ungixolele. Cela bandla ungixolele. Ngwenzile amaphutha kuwena. Kona nje uyobe, ithi yobe lo ndawo ayidli ishiyele. Yaxolisa. Mbulathi Yebo bhuti. Mashobani Yebo bhuti. nangu sisithi ucela umxolele uthi nona Ibhuti. lento eyishona Bhuti sisilo thanda uxolisa njalo. Njalo amaphutha kwenza njalo ngimxolele. Njalo ngimxolele. Lungile bhuti angizomenza lutho sohamba sifike sikhulume endlini. okay Sohamba sifike sikhulume la endlini. ngoma ke bhuti uma ukuthi mhlawumbe uyamxolela uzokwazi ukuhlala nalezi ngane kuthiwa kusizone zakho No bhuti ngizohlalisana nosisi wami ngizobiza usisi wami ngihlale naye. Xoxe naye. Nawe usisi wakhe ngizombiza sixoxe naye singafiki bazali. Qala sikhulume lento le. Bengibona ukuthi kuyadlulela sesibiza abazali. Ukuthi ukuyikona ngempela ngifuna uthola iqiniso ukuyilona ngempela noma mhlawumbe bengenzi mhlawumbe ngidinga ngazi. Kodwa sofisa siqala sikhulume lento. wena kodwa uyakholwa ukuthi ingane akusizone zakho Hayi mina ngikholwa ilonto le ngoba leniya iyafana nami noma enye ngiyibona ukuthi inayo insebo yomfowethu. Angikholwa lento ayishoyo. Noma mhlawumbe noma ubasela mina angazi. That's why ngithi mina so sihlala nosisi wami ubizo nosisi wakhe siqale sikhulume naye lento le. Angani noma mhlawumbe wenza ukuthi ngidinga ngazi. seswami Yebo. ufisa ukuthi ingane nje ubusushila ukuthi azizona zaMntungu ngizozimisa kanjani indaba zengane Ngisacela bandla ngixolele. Ingane ayithathi. Ngoba kukho la ngazisa khona. ukhona nje ubabwazo Baba zasebenzi. Hayibo ngikwazi ukuthatha. shothi umuntu ngafa ondla ingane zenye indoda ene relax Kanjani ihambe ezinye ingane ezinye? ithengele amantombazana utshwala Ngicela bandla. Ngicela baba. no ngicela ukuthi uyakuzwa manje isicelweni sakho njengoba ethi nizohamba nizofena nilungisa indaba endlini mina ko wami umbuzo uthi lezi ingane ezokondliwa umntungwa ubaba wengane yena uzobe eqhubeka ephakela amanye amantombazana utshwala lapha emajointini Ngizombiza nje khulunywe ngoba uthe nawe uzobiza osisi bakhe base ngibiza nomndeni wami ikhulunywe lento. Mina ngibona ukuthi ngisangakwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. no bongekuzukwenze phela Ungenzela yonke into lo bhuti. Ungenzela yonke. uthanda imali yakhe noma uthanda yena Ngithanda yena ukuthi nje ngalona nje angazi kwenzakalani yazi angazi. Futhi awuzazi kwawena. Ngiyazazi. Awuzazi kufanele wenzeni. Kwenzeka iphutha nje ukuthi ngithole ingane ngaphandle. Impilo iyakuhlula kushuthi. Awazi ufuna ukwenzani. Ngiyazazi. Ish. Cela ngixolele bandla. mashobane isithini mfowethu esimene sikanje Angizoke ngibize mina usisi wakhe ngibize nosisi wami siqale into siyikhuluma. Ngifuna uthola iqiniso la ngempela lento ayisho ukuthi iyona. Mina ngikholwa ukuthi iyona. Noma mhlawumbe abangani bakhe angazi. Kodwa ngizokuthola iqiniso. kushuthi okwanamhlanje Yebo. so ivala ekuthini wena Ngizoke ngibize ubiza usisi wakhe Yeah, ngibize nosisi wami.
and then ukudlula lapho sobe sesiyabonisana ukuthi lento siyibeke ekuthebeni zabazali. Ngibiza umzali wakhe ngibize nomzali wakhe. Sithole ukuthi ngempela lengane akuzonani yezana. Singayenza i-DNA ukuthi mhlawumbe siyabonisana sokwenza i-DNA test yakhe. Mawuthola ukuthi ekuzona ezakho. Bengithola ukuthi akuzona ezami uzobe seyayithatha ayinikeze ubaba wengane zakhe la mshoyo ukuyena umthengile utshwala. Yena wenze njani ngaye? Phela yena ngeke ngisakwazi ukuqhubeka naye. Obvious miyabe sathi ingane seyisa lapha nakwazi mina ngeke ngisakwazi ukuqhubeka naye. Uzoqhubeka naye ubhuti lo amthengile utshwala athi ubaba wengane zakhe. Siswami. Canthi siyamuzwa ubhuti akushoyo. Canthi nawe uyavumelana naye ukuthi nizobiza uzobiza usisi wakhe nabiza usisi wakhe. Yebo kunjalo. Okay. Babukele Sibani Media. Ngicanthi niyazizwela nani. Ngiyacabanga ukuthi uzoba khona upart 2 bafowethu ngoba lo daba liphilanga. Umuntu ungathi uzobiza usisi wakhe nomuntu wakhe abize usisi wakhe. Futhi kuhlalwe phansi kudingidwe ubonala ukuthi kwenzakalani. Ahamba yokwenza i-DNA kuze approve ukuthi le ngane ngempela nayo akuzona nezakhe. Ngoba lokho kusho usisi ukuthi ngenzeka ukuthi mhlawumbe ukukhiphisa ukuthi udiniwe. Ufuna ukumphatha kabi, ufuna umphula inhliziyo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Bafowethu njalo ngisho kade ngiseswazini. Ngibonga kakhulu bafowethu ngathi ngidlule emtuba. Bafowethu ngajabulelwa abantu ngendlela esimangaliso. Nephepha engangibhale kulona amagama bafowethu ngiyaxolisa ngalilahla. Ubhuti engahlangana naye emunye ngahlangana naye eSwazini. Uyena engisamkhumbula bafowethu Sibusiswa kaDlamini bhuti wami. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami ngiyalibona uthando lwenu nesithanda kakhulu Sibani Media and ngiyasilandela ningaphezi bafowethu ningaphezi ukusilandela kwenu ukuthi sikwazi ukusiza umphakathi njengoba manje susiza sizoqhubeka futhi susiza siyabonga kakhulu bafowethu ubonga lwakamkhize angihambile bafowethu ngisayolanda amandla ngiyabonga.